kaTutuzani unabafazi abayi-12 ubaba kaTutuzani unomzi eCuba ubaba kaTutuzani umzi wakhe yiNkandla Shopping Center KZN Mall Nkandla yisho kubani ubaba kaTutuzani the WUSU student Sibongile Mani received 14 million. Then they said it's NSFAS, but it's not. If that money is coming from ubaba kaTutuzani akakwazi nokubiza imali. He doesn't even know how to count or how to pronounce money. ubaba kaTutuzani Akafuni nokuyibona i-EFF. Thetha ngubani, who is who? ubaba kaTutuzani Pay a visitor, then you can't exist. Ithetha ngubani nabethunana? ubaba kaTutuzani Who came first? Who came first? ubaba kaTutuzani ubaba kaTutuzani